bathi ngesonto elidlule ngizosebenza nekhala emphefumulo ongihlangana nawe namhlanje. Ngithe mangiphuma la ngahlangana nensizwa ehamba kabuhlungu kanjani ngewheelchair. Lensizwa inayo imilenze yomibili. La yanqamuka imilenze le emadolweni, ezibhalweni zamadola azikho izibhalo zamadola. Ithi lensizwa, hawu cha Zulu uphuma ekhala emphefumulo. Uyajabula wena ngoba kungenzeka ekuthanini ushambe sengakukhumbula ungene ezulwini. Mina ungibona nje ngaliwe ushembe inkosi yamaNazaretha mangifa namhlanje ngeke ngingene ezulwini. Ithi ungibona nje nami bengiyiNazaretha bengidida ngenza konke ushembe wangikhumbula ngomsebenzi mina ngiphuma kanjwana. Umama kwesikhathi bekuwe engazi usuzobekana eziko afake itshe ebhodweni alibilise sizozumeka elokethi kuzovutha ukudla kuzovutha kanti upheka itshe akazi uzofakana eziko. Ngenye imini mangade siyekulo makhelana ngezansi ukonana ngene simsibelela ube isicepe athi namhlanje sonana ngaphezulu. Ngiphuma emndenini onjalo kukhuluma lensizwe enqamuka imilenze yomibili. Ithi ngiphuma emndenini onjalo kodwa ngoshembe ungikhumbulile 2017 wangifaka shi kwaTransnet nginga-applyanga. Ngithe mangena kwaTransnet ngase ngicabanga ngibheka imoto engiyithandayo bekhona iFortune ebelisanda kuphuma ngo2017 ngadubula lona. Ngifuna bangibone ukuthi ushembe usengenza umuntu nami emhlabeni. Uthi ngalidubula leli Fortune lisha liyafika ngalidubula ngoshembe engifake kwaTransnet nginga-applyile. Ngiyasibona isibongo ngoba manje indaba engeyinhle kodwa enesifundo phakathi insizwa zakithi. Ngalidubula leli Fortune ngakhona nokulikhokhela ngoba ushembe ungifake emsebenzini. Kwathi 2017 thema kuthi 2018 wasungenze njalo umbuso. Wayesekhohlwa ukuthi uqhamukaphi la eqhamuka khona ushembe umenzeleni.